Siyakhuleka ke eNingizimu Afrika, siyakhuleka emakhosini, siyakhuleka enhla nasenzansi. Empumalanga nasentshonalanga, eNingizimu nemaphakathi. Sefikile umkhulu Gwabini lo, ikhehla lamakhehla, ikhehle linye. Nganza kwethu, thank you very much for choosing us. Don't forget to like, subscribe and comment. This is Ndalo Media and Podcasting. Nganza kwethu namhlanje kune topic engifisa siyithinte nje angizozama ukuthi ingabe ivideo ende kakhulu le kepha sizokhuluma ngento ebaluleke kakhulu ayisebashayile abantu abaningi. Ngiyaye ngizameke ukuthi uma ngabe ngizokhuluma ngetopic ethize ama topic ngwachoose ngiphinde ngilandele imiyalelo yalabantu who are my seniors, abantu abenza le channel ibe yile channel, abantu abangiphushayo bangibeke kule level yokuthi mangabe ngikhuluma izinto ngizikhulume ngalendlela engambulelwe ngazo. Sizame ukuminimize mhlambe leyo possibility yokuthi sinyathelane izinzwane. So le topic yanamhlanje itopic ejule kakhulu nganza kwethu. Ngizokhuluma lana nomuntu onto zakhe njengamanje into zakhe nje ziyaflowa. Ngizokhuluma nomuntu ompilo yakhe ihamba ngendlela. Ngizokhuluma ngomuntu ama finances akhe ahamba ngendlela. Ngizokhuluma ngomuntu mina ngokwe level yokusebenza emsebenzini wakhe, yonke into nje, everything is flowing, everything is happening. Ngizokhuluma ngomuntu even kuma relationship emshadweni wakhe, things are just flowing, things are just moving along, yonke into nje ihamba naye. Ngizokhuluma ngomuntu mina mhlambe namhlanje ongenzeka ukuthi usebenza ngama projects, lama projects aloke ezile kuyena, uloke ithola le mali, uloke senda lama quotation, akukhokhela ama invoice ngesikhathi, bamkhokhele ngesikhathi, bamkhokhele futhi imali ngaphandle kokumnikeza izinkinga. Ngikhuluma ngomuntu mina mhlambe who is employed as we speak, whether ukwi contracts noma ukwini, but uyahola, uyakhokhelwa. Uma ngabe sebenza ama overtime ayamkhokhela nalama overtime futhi akanazinkinga nje, akana inkinga. Ngikhuluma ngomuntu mina la onto zakhe ziyaflowa, ziyamove. Ngikhuluma ngomuntu mina osamncane kodwa into zakhe ziyaflowa, ziyamove. Nganza kwethu ngike ngasho in one of my previous videos. In fact, I'm going to attach a description, link yaleyo video in the description section. Kukhona engeke ngakhuluma khona kuleyo video kade ngiveza ukubaluleka kokwazi ukuthi lezi zinto oyiphiwayo, lempilo eflowa kangaka, ikuphi abakulungiselela kona abantu abadala. Ngizoyishiya ke ilink yaleyo video, but kule video njengamanje ngizokhuluma nalomuntu osamusha, umuntu omusha nje, izinto zakhe ezimuvayo nje, ezenzekayo. Ngikhuluma nalomuntu mina othi mangabe kuzi weekend akwazi ukuplana ama braai. Yambo umuntu onjalo, umuntu into zakhe ziyahlangana, uplana ama braai, uplana ama party, uattend indawo, uyaphuma uyale nale. Ngikhuluma nomuntu mina ohlanganisa izinto ezithize, mhlawumbe izinto ohlanganisa ama projects athize, ayahlangana futhi yonke into nje, everything is coming together nicely. Ngikhuluma ngomuntu mina onenhlanhla, kunalenhlanhla le oyibonayo ukuthi hayi isobala kwa wena, uzuzibona ukuthi hayi cha kona ngiyaphila, yabo, hayi cha no, izinto ngiyazenza vele ke, ukukhala kubekiwe. Ngisho umuntu into ihamba kahle ukabe nazi izinto akhala ngazo nje lapha nalapha, kodwa uma sikhuluma iqiniso kunabantu ngempela whose things are just moving, yet basha labantu basabancane whose things are moving and whose things are happening ngempela. Ngizokhuluma nalabo bantu namhlanje, ngiyikhehla lamakhehla, ikhehle linye umkhulu Gwabini. Nganza kwethu awukuzijwayeza ukuthi mangabe kukhona iside hustle ekukhokhelayo, ikukhokhela imali nje isamba. Leyo mali ingxene yayo okuyithatha uyise emsame ekhaya, ufike nje uyibika ukuthi hayi bengenza into kanje ngakhokheleka isamba esingaka. Le ingxenye nje ngizonikhombisa ukuthi kuyasebenzeka. Ake nikhulume emakhehla nanizalukwazi ukuthi nje baningivulela lenhlanhla
yini le mina engayazi ekufanele ngabe ngiyayenza ngale mali, ngoba siyafika isikhathi la imali ebakhona ningi kuwena uzugcine wenza izinto eziphambene, uzugcine wenza izinto nje eziphambene. Angiyiphinde le ibalekile. Siyafika isikhathi hayi ukuthi uyozuba imillionaire or ube i-multi-millionaire ukuze wenze misuse imali. Imali uyayimisuse kule level okuyona ngeindlela eziningi ezihlukahlukene. Awuyibuze njalo mangabe impilo yakho, njalo mangabe kukhona abantu abakukhokhela kahle entweni okade uyenza, ukuthatha ingxenye yaleyo mali uyise emsamo, uyise ethongeni, ufike uyibike ukuthi bengenza u-A no B no C. Nayi into inayi imali abanginjani abangikhokhele yona. Anike ningivezeleke nisondele kumina mangabe sengivakashile kwelamathonga, okusho ukuthi mangabe sengilele, mangabe sengivakashile kwelamathonga, ningitshele nilethe imiyalezo ukuthi kahle hle le mali nje baningivulela kanje izinto yini ekufanele ngabe ngiyagcinelwa ngaleso sikhathi. Ngoba uma ngabe nje umuntu omnyama, ngihlale ngisho nje ngithi mthina abantu abamnyama sathi mangabe sidaleka umveli inqangi wasipha lento ekuthiwa spirituality. Yonke into iqale iyenzeke ka spiritual ebese iyehlikela kuphi ka physical. Amalokhunjana idalwa zasekhaya zakini ziyakulwela, zikunikeze lo mcebo ofunayo, zikunikeze le nhlanhla oyifunayo, zikunikeze lo msebenzi ofunayo, zikunikeze le moto oyifunayo, zikunikeze lo nkosikazi, zikunikeze lo mfazi ofunayo. In return kukhona izinto okufanele ubagcinele zona. Ngikusho lokhu with a very heavy heart because I think nje the past 2-3 months I've been meeting abantu abathi kumina, hey khehla lamakhehla, ngike ngawo umenzi wezinto zenzeka, manje angisazi sekwenzakaleni, sekuthenje inswi yonke into. And uma ngabe ubheka ngesikhathi imali kade eyiphethe, uyamdonsa, uyamthola kwelikamoya engakakuxoxi nje, uyambona ukuthi mangabe ephethe imali ubehlala esesixukwini njalo, mangabe ephethe imali ubehlala ebhiyoza njalo, mangabe ephethe imali ubekhohlwa abantu abathize, uma ngabe ephethe imali bekwenzeka ukuthi nokuthi nokuthi. Lezo zinto lezo ziyaregistrwa kamoya ukuthi niyambona ke lo muntu enithe asike sizame yena lo uzosilungisela lento, simnikeze le mali, niyambona usenze njani. Bayayiregister leyo nto, bayayibhala, bayakubalela. Hey wengane zakwethu, impilo yomuntu omnyama nale mimoya esizalwa nayo, hayi ngithi nje hayi khona. Bayaregister indlela owenza ngayo, indlela obehavior ngama uphethe imali. Bayaregister ngisho ukuthi uyayihluphe yini, ufuna ukwazi ukuthi njengoba nginemali eqhamuke nje eceleni, eqhamuke nje nginganakile, isho ukuthini eyani. Mangabe singakufike lezo zinto emicabangweni, ingakho ngisele video yomuntu njengamanje izinto zakhe ezihamba kahle. Uma ngabe kuukuthi awukakakwenzi lokho engikushoyo, okanye awukwenzi lokho engikushoyo, nje ngikhuluma nje nawe manje, nawe ophethe imali nje, uyabo, owenza izinto zenzeke, nawe nje osebenza ngisho ngathi usebenza kwi-contract but uyaholelwa nje kahle. Yes, ungagross ekhaya, ungayithenga into zokugqoka, ungabalekelela okhazini bafunde kahle ezikoleni, ungabalekelela. Kodwa kunemisebenzi yasethongeni, imisebenzi yasedlozini ekufanele mangabe leyo mali iqhamuka ubuze ekhaya ukuthi makhehla amadala, njengoba ningivulela inhlanhla nje, nishoda ngani, yini enifanele enifisa ngingigcinele yona, mina isebenzise mina engisangaphansi komthunzi welanga, ngingigcinele yona ukuze nikhululeke leni ikhona kwelikamoya. Uyomangala ukuthi mhlazane wathatha wahlep wanconzula kuleyo mali ekade isiququququ efikile kuwena, wanconzula kuyona wayobeka emsamo, wakhuluma nje ungashisanga ngisho impepho, wakhuluma nje ngomlomo ukuthi hayi mathonga amahle, ngiyanibona, nayi imali ngisebenzile, ingxenye yayo le, angike ningikhanyisele kwelamathonga ukuthi nifisani. Uyomangala ukuthi uyothi mawulala ngalelo langa noma inini ngesikhathi oyolala ngaso, kunemiyalezo yofika kuwena.
kunemiyalezo eyofika kuwena eyobe sikudirector okanye sikukhomba ukuthi le mali nje basiyivuli nje basisawuvulile umpompi wemali sifisa usenzele uA no B no C. Sifisa usenzele uA no B no C. Nganza kwethu ayikho into eyisibusiso nezinhlanhla njengokwenza izinto ngesikhathi sazo. Ngoba ayikho into eyisiqalekiso nento ebuhlungu nento yokuhlukumeza impilo yakho empilweni njengokwenza izinto usuzenza late. Usuzenza usubhatanisa. Sengathi idlozi liyakuhlukumeza. Ithonga lihlukumezana, idlozi alihlukumezana. Into eyenza ukuthi amadlozi namathonga agcine senihlukumeza, izinto zakamoya zinihlukumeza. Ingoba izinto niyithatha for granted uma ngabe nisahappy nisajabule. Niyithatha for granted nikhohlwe. Kodwa mase seniqala izinto seyibheda, uguqa kuphaqala ukhuleke. Uyaqala emsamo uyolokhunja uyobakhela lento ukuhamba. Uba blinder. Ngeke uba blind abantu abadala. Abantu abadala nje abablindwa and mangabe uba blind bayakubona. Yazi ukuthi ke kufika abantu kumina afika umuntu asemkhulu izinto azisanyakazi yazi kahle hlebe ngithi mangini bengijwayele ukwenza ukuthi nokuthi ekhaya ngibenzele ithebe ngibenzele ukuthi mangabe nginemali ngithi nawe usho kanje athi mkhulu ebese sithi naye mangabe usuzenzile lezo ithebe ubuya ulandelise ngani athi hayi mkhulu bekusuke nje kubabambisa nje iyambahi ilanguage abajwayele ukuyisebenzisa because abantu engi-interact nabo kakhulu abantu abayintsha athi hayi so ngibabambisa nje iyambahi mkhulu ngikhombisa ukuthi hayi ngikhona. Ngithi mina okay hayi kuyazwakala khehla lamakhehle kepha mangabe mina ngiyilandele emoyeni lento yakhe uyabona ukuthi uyabablinda and mangabe ekhuluma nami lezi ithebe nalolu khamba ahlale benzela lona zihleli emakhehleni akubo abakuphuzile abakwenzi abadlili ithebe abayiphuzile abalokhunjanga nalolo khamba abaliphuzanga ngoba bayabona ukuthi ubenzela into usuke bablinda. Usuke kukhona abablindayo akufanele ngabe uyakwenza kodwa angakwenzi. Akufanele ngabe uyakusukumela kakhulu kodwa angakusukumeli. Abantu abadala nganza kwethu nezinto zakamoya ake asisoze thina lemhlabeni phansi komthuzo welanga sihlakaniphe okudlula bona. Bakwazi ukufunda inhliziyo yakho labantu. Babona ukuthi hayi cha usibanibani ngampela singamthemba ngokuthi uzokwenza. Before into uzoyiphimisela ukuthi ngifisa ukuyenza bayakwazi ukukuhlupha enhlizweni ufisa ukwenza futhi okukuhlupha genuinely ofuna ngampela ukuthi ukwenze. So ngikhuluma nomuntu ke namhlanje onto zakhe zihamba kahle akujwayele lolu siko lokuthi ukuthathe imadlana encane mangabe uholeliwe ngisho uholile emsebenzini ukuthathe nje imadlana encane ngilanga futhi ukuthathe nje iholo lonke ulibeke nje lapha emsamo usho ukuthi abantu abadala lokho nani ngivule lo mpompi womsebenzi nangivulela wona usaqhubeka usawakhipha amanzi nayi imali ngithola imali engaka anike nisho ukuthi yini enikhalelayo njengamanje lapho enikhona kwelamathonga sisebenzise wona lamandla engiwathathe kunina ukuthi sifeze yini idingo zenu. Uyobona mawusuka lapho usuyolala ukuthi uyophupha ini. Uyobona mawusuka lapho usuyolala ukuthi uyophupha ini. Ngelinye ilanga nje awukuthathe ilokhunjana. Kungonakele lutho, usebenza kahle. Kongonakele lutho nje ungeze ucela lutho. Uthi mangabe uholile ukuthathe uhambe uyothenga ithumbu. Ulishise nje ebaleni. Kunento ejulile, kunephunga elijulile lethumbu eyenzakalayo mangabe ulishise ebaleni egcekeni ekhaya. Ngilanga ngoke ngenze nje I think a separate video. La ngobe ngikhuluma khona ngephunga ekhaya ukuthi iphunga nentuthu kubaluleke ngani egcekeni. Kubaluleke ngani ekuvuseleleni ithonga, ekuvuseleleni idlozi nasekuphakamiseni izinto zasekhaya. Ukuthi nje kuhlale kube khona intuthu intuthu yomlilo, kube khona intuthu yokuthi kushiswa ithumbu. Ithumbu nje lilodwa. Angiphathi ke masuzothatha lelo thumbu uphinde uyolishisa esigangeni. Phinde nje uyolishisa esigangeni umeme nje lonke ithonga umeme wonke amakhehla nihlale phansi inidli ilokhunjana. Ithumbu lapha esigangeni. Lezi izinto ezincane lezi esiyimisayo izinto ezincane esiyimisayo next thing bayawuvala umpompi abantu abadala mase bewuvalile umpompi ebese beyaqala beyakudimanda abasakufuna abasakuceli sebeyakudimanda
izinto lezi bekufanele ngabe wena uyazenza, impilo isahamba kahle, amandla usanawo emali, isangena ilokhunjani imali kuwena usayiphatha bese akukhokhela kahle kuma projects. Abantu ababolekisa ngemali bese akukhokhela kahle abantu ababolekisa ngemali. Isangena imali usasebenza uhola kahle. Mase bekudimanda ila insuku senitatazela khona seniye ebantwini ababonayo. Umuntu uma isefika sethi hayi kumele uqale la ebese ubone ngathi hey ungihlehlisele emuva kanti vele ila yokwaqala khona ukuqhuma amabhawudi. Hlonipha imali. Hlonipha ithuba lokusebenza, hlonipha ithuba lokuba sebhizinisini, hlonipha the ability that you have to attract and make money. Respect that ability. Mayifika leyo mali ezandleni zakho, ukhumbule ukuthi ayivesananga nje yafika, kudecidiwe emathongeni before uyithola. Ayikho into eqala ka physical iye lokho kalokhu njalo. Konke kuqala ka spiritual kwehle kuze ka physical. Kusuke ka physical kuphindele kuphi le kuvela khona. Ngicela ukuphinda ngisho le ijule kakhulu. Ayikho into engaphansi komthunzi welanga eqale la ka physical. Konke kuqale ka spiritual. Yonke into nje khona. Ngisho ama designs i-structure lezi sinazo la ezinkulu ezijulile zaqalwa umuntu ngeidea yaba umoya. I-idea into eqhamuka ka physical. Base sebey-translator from ekuthenini ibe idea to its physical equivalence. So yonke into isuke emoyeni iye emzimbeni, isuke emzimbeni iphindele la ivela khona. So ngenza kwethu awuyihloniphi iability okwenza imali, uhloniphe umsebenzi, uhloniphe ilokhunjana, ulikhumbule ithongo, ulikhumbule idlozi. Udamane uhlale uba ukuyinikele nje ngeholo lonke lakho lonke liphelele. Uthi hayi kulokhu ngifisa ukunenzela something, nathi iholo. Lo ma sacrifice ulokuwenza ayaregister phezulu ukuthi hayi ngiyambona ukuthi mangabe nemali kodwa uyakukhumbula uA no B no C. Ngoba mangabe ungakwenzanga lokho, umkhulu uGwabini uyakutshela manje live and direct ukuthi uzozithola usuqala irace ethize ongeke uze uyiwine. Ngoba kubhlungu ukusebenzela ithonga noma idlozi usulilandela ngasemumva, usekuwena olilandela ngasemumva. Ngoba iyenzeka lonto ebantwini abaningi. Ingakho abantu bekhuluma ngethonga ngedlozi badinwe babheja amehla bebovu bathi liyahlukumezana. Ingoba ni bagcina sebelilandela ngasemumva lihlale liveza nje kuqala izinto elizoyisidinga kuwena. Bese wena uyaziba. Noma ke mhlawumbe abanye ke kungabi ukuziba ngenhloso, kuba ukuthi mhlawumbe umuntu usamncane akakhulu ngokomqondo. Kunzima nganza kwethu ukulandela into zedlozi, into zethonga ngasemumva. Ile ugcina ususebenzela khona abalaphi bendabuko. Ile ugcina usuzithole ngathi ususebenzela ukugcina lama rituals nalama traditions ekufanele ngabe kade owagcina asethongeni nawasedlozini. Hlonipha imali, hlonipha ama opportunities olethelwa wona. Uma ngabe uzothola iprojects entsha, into yokuqala okufanele uyenze akukona uke emsamo uyobonga ukuthi ngithola iproject. Cha, kumele ubuze ukuthi makhehla amadala naku nivula umnyango omkhulu bo. Njeba nuvula nje lo mnyango, nilindele ukuthi nginenzele ini eyisikweleti enivimbile lapho kwelamathonga. Yabona manje waqala ilanguage yakho yashintsha ulimi lakho, kwashintsha indlela okukhuluma ngayo, kwashintsha indlela obizwa ngayo izinto. Uyobona ukuthi impilo yakho iyoshintsha kanjani. Angeke uze ulilandele idlozi ngasemuva. Ilona eliyohlala liyilida liwumlokhunjana, liwumholi wempilo yakho. Hayi ukuthi wena uhlala ulijaha ngasemumva. Okuyinkinga abantu abaningi ababhekana naye, abantu abaningi engixhumana nabo sebefika kuthina ngoba sebelijahile, sebelilandela ngasemumva. Selinjani? Selibadikile. Liyadikana phela idlozi, liyadikana ithonga. So asibeni generation entsha eyenza izinto ngendlela. I know ukuthi it can be very tempting at times mangabe uphethe imali eningi ukuthi uqale ujabulise umzimba wakho. Kodwa awukuzijwayeze nje le habit yokuthi njalo mangabe izinto zakho ziqaqekile zivulekile wathola imali ngalendlela osuke uyithole ngayo. Uqale nje ukuthi ngicela uqale ngigcinele nina makhehla amadala, ngicela uqale ngigcinele nina izimfanelo zenu, mathonga amahle, mathonga akhanyayo.
bokhokho basemandulo. Yimini umntwana wenu, ningivulelile izinto, nangivulela iminyango enzima engavuleleki nombani. Ngicela ukuthi nginigcineleke imfanelo zenu. Uyoyibona impilo yakhe iyohamba kahle kanjani lapho. Nganza kwethu angifunanga ukuba mude. Le video nje bekuthi hlonipha uma ngabe usabona amandla emali evulekile kuwena. Zibuza ukuthi indaba mina amandla emali avuleke abantu bexakeke kanje ngaphandle. Yini le kufanele ngiyenze ngoba ngampela kukhona osuke ukufanele ukuthi ukwenze. Okungekona nje ukuhamba uyozijabulisa ngaleyo mali. Again lungisa ake sijwayele ukulungisa ilanguage masikhuluma ngezinto. Awubi nayo imoto yakho, uba nemoto yasekhaya. Awubi nazo izimoto zakho. Once wathi imoto yami, leyo moto yakho izojwayela ukuhlala komakhenika. Leyo moto yakho izohlala njalo ibhleke ngezihlahla. Leyo moto yakho izohlala njalo babhleke ngaye abafana ngasemuva. Le moto yakho izohlala ikubangela izinkinga ngobani wena untozami. Uma ngabe ususekhaya ukhulele emndenini, amakhehla akhona asigadile. Izinto uyayuthi okwasekhaya. Ngisho uthola umsebenzi omuhle, uyayuthi awu basikhumbulile ekhaya. Ekhaya sekukhona osebenzayo. Akushiyo ukuthi ubhuti wami lo udokotela cha. No, sinodokotela ekhaya emndenini. Sine order ekhaya emndenini. Hayi ukuthi hayi mina ngiyi-order. Cha ngiyi-order yasekhaya emndenini. Asilungiseni ilanguage because once waqala wathi walungisa ilanguage, wazi ukuthi mangabe uholile akuholile umkhulu Gwabini. Kepha kuholu ekhaya namhlanje khona imali engenile. So zonke izinto kufanele uzenze kufanele ziqale kuphi? Ziqale ekhaya. Uyoyibona impilo yakhe iyoshintsha kanjani. Okuningi okushayile sishaywe kuba budedengu. Ukuba budedengu nokujaha ukugculisa izinkanuko zomzimba. Nganza kwethu isizwe sabantu abamnyama kule current stage esikuyona. We are a healing nation. So since we are a healing nation, kuningi ama-injustices enzekile in the past. Kunezihlobo zethu ezafela ezimpini, zangangcwatshwa. Kunezihlobo zethu ezafela ezimpini, zangagcinela usiko lokugezwa. Kunezihlobo zethu ezaduka. Zangatholakala, kwangatholakala ngisho ithambo. Labo bantu bahlale bavuke. We need healing. We need healing, and leyo healing idingwa ikakhulukazi yilabantu abaka spiritual. Labantu esithi thina banjani abasekho sebengale kwethuna. Ibona abadinga healing. Ingakho behlala besikhanyisela izinto, besilethela inhlanhla ezithize ukuze size njani sikwazi ukubagcinela izinsebenzo ezithize abagcina bengakwazanga ukuyisebenza, ukuyigcina. Hlonipha ithuba lakho, hlonipha le mali esakulandela, hlonipha lemsebenzi esakulandela, hlonipha ngisho ukuthi usebenza ngezandla. Hlonipha lama client asasondela kuwena. Kukhona into okufanele ukuthi uyigcine, kukhona into okufanele uyazi. Mhlazana wayiphatha imali wayibona ngathi awuyazi uzokwenza njani, okwazi ukuthi usugejile. Kuhlale kukhona ethongeni okufanele kwenziwe, kuhlale kukhona edlozini okufanele kwenziwe ngale mali esuke ilethwe emndenini ngoba ayizile kuwena, imali yakini, kuthenjwe wena ngayo. Akuyona imali yakho kuthenjwe kodwa wena, kwakhethwa wena, wathenjwa ngayo kwathiwa uzosiqhubisela umsebenzi. Hlonipha imali engena ekhaya. Hlonipha izinto eziyi-prosperity ezifika ekhaya. Uyiprotect inhlanhla yasemndenini. Kunabantu kunemndeni esithe sisakhula esafunda izikole. Bekuyimndeni ephila kahle makubo. Imizi yakuba imihle siyibuka nje siyincoma. Kodwa namhlanje mawuyibheka leyo mizi usuyabona ukuthi ngabe ngalesa sikhathi yini lesishintshile. Ngobani kukhona abantu ababebudedengu empilweni. Bangayiprotect izipho zasekhaya. Bangayiprotecta umcebo nemali nenhlanhla okungena ekhaya. Kunamasiko
agcinwayo uma ngabe ekhaya kukhona umuntu onjani, for example othola umsebenzi osebenzayo, kunosika kufanele aligcine ukuze lo msebenzi ungamlahlekeli, ukuze kuphinde futhi kusebenze omunye, kuphinde futhi kusebenze omunye, kuphinde futhi kusebenze omunye ekhaya. Lezo zinto asixoxi ngazo kaningi, which is why ngiqale le channel. Ezinye zezinto ezizohamba ngize ngifike ngixoxe ngazo lezo. Ngani zakwethu, lo umkhulu Gwabini, angabi mude kakhulu. Le Indalo Media and Podcasting. Don't forget to like, subscribe, ni comment, niphinde ni share le content. Ikhehle lamakhehla, ikhehle elinye leli. Siyabonga, siyathokoza.